Guys, don't forget to subscribe and help Amafans Wethu TV get to 40,000 subscribers. Welcome to Amafans Wethu TV, Standard Bank Cup, Amazulu 2, Orlando Pirates 4. I'm joined by a friend, my brother Kamabana Puma Gupi. Kumaveza 11 lo Puma Komakutha. Yeah. Maveza 11. Sharp. Ibona kanjani game yangamhlanje jam? Hayi fethi game ngeke libingayo fethi iPirates bidlala ibhola layo. If uyakhumbula sidlala neCoast. Yeah, uma swanganye etshela ukuthi la bantu laba abanayo iforce funeka sibangene. Futhi iPirates bangene. AmaZulu azamile kodwa iPirates ize neexperience ukuthi vele siyawashaya because itime encane. Ngeke isuke la egoli le itravel ithi izoluza la because sifuna into yethu. Yeah, sizothatha into yethu. Man of the match mekubani? Awu yena fethi uTito fethi tapeta fethi. Iyatapeta fethi. Inkinga yomuntu le problem. Uthi problem. Uma lisi ibhola kuye elibamba usuke eyazi ukuthi uzokwenzani. Uma uyamazi ukuthi ubona uzompasela uzokwenzani. Engakalitholi. Ufana noMessi uyaqabanga emqondweni futhi uyasebenza fethi. UTito ufana noMessi. Mfethu ebholeni bezolibamba mfethu ahlikihle kanye mfethu ewe ubuyabhayiza kwafaka impotsha mfethu uTito umnandi ngambhayizela umnandi yeah sure my brother lana la inkinga okay my brother ngicela ukubuza una i-account ene-bank mfethu ngizoyivula yabona member ngizoyivula Monday vula i-account ene-bank my brother register ku-netbankcup.co.za and you stand a chance to win a share of 5 million rand. Cause vele siyagqibeka kwi-final. Batata. Yeah. Siyoyithatha. Cause maniyithatha nana abalandeli ngingathatha i-5 million. Yabona. Siyoyithatha into yethu vele. Ngiyabonga my brother. Turka.